Intsha isaguguda amathambo amadala, ngiswele nowokugcina uzuka, ethuli naye ulanga ebuka. Ubunzima ngibuthwele okwenyanda phakathi kwesifudumezi semini. Kuyoba kuhle muyoba ufakazi wami ngenye imini, wokuthi ithunzi lethemba mina alingivakashelanga. Mihla namalanga bengiphuza kwisiphethu somunyu lize loyilahla konina ilanga. Izazi zathi kusasa lami lisesandleni sami, kodwa njalo uma ngivuka ngakusasa ekuseni ngisuke ngisafumbethe wona lamaphupho ami asefile. Ngibe sengisebenzisa lona leli thempeli ukuze ngikwazi ukuthola umnikelo wokondla abantwana nathi siphile. Baphi abafakazela izandla ukuthi siyagezana, ababange besaqhubeka basho ukuthi kodwa uma siphila nje zombili, ngoba usalithola usizo uma bengeza ukuzuza lutho ngokukusiza. Kanti abanye abasalweli kwayikona ukuphumelela, sebelwela ukuphila impilo engcono kuneyomakhelwane babo. Kazi uyiphila kanjani impilo engcono kuneyomuntu okumele umthande njengoba usithanda wena? Mina noma seningangahlulela kulungile, kodwa ngibazi ubuhlungu balezi zicathulo zalempilo mina engigqokile. Noma seningangahlulela kulungile, kodwa ngibazi ubuhlungu balezi zicathulo zalempilo mina engigqokile. Bengiyothi angiphiwe wona amathuna, kuvuswe zonke ley'mfihlo ey'camele ngaphansi kwesifuba salaba balele kobandayo. Ngoba sowuthemba kanjani umhlaba uma kwawona kanti umje umphezu kwamaqiniso? Mina ngifolwe mbiza bekade ngincoma ukudla ngisuthe esitsheni somhlaba, kanti ungiphakele inkohliso. Asisatheli nesithelo zokudla lesihlahla salempilo esiphilayo, bathi inkinga isesipandeni. Nami sengize ngaphenduka amaqabunga angaphilisi ngokubuna, kodwa nina ningixaka kanjani? Angithi kwayiwona amaqabunga akaweli kude nesihlahla sawo. Noma kunjalo ningenze isaga nesibonelo sokubi bese ngisaba nokuhamba, ngoba ngiswele lokufika ihawu kuleze ningitshitshela ngazo isihlamba. Kube sekungikhanyela ukuthi onecala emhlabeni ilo isono sakhe esibukwa yizwe lonke. Kepha uma siboleka iso lakamoya lona ekwazi ukubona ekujuleni kwesihliziyo, kuyavela ukuthi iningi lenu lifuze amathuna acakiweyo ngokuba bahle ngaphandle, kanti ngaphakathi nisagcwele ungcola kanye namathambo abafileyo. Ingakho kungavelanga namunye owathatha itshe kuqala washaya kowesifazane owebanjwe esemanyaleni. Kodwa namuhla okuthusayo ukuthi thina akusasindi ukujijela amatshe kulaba esibabona benamacala, singakaze sisibheke thina kuqala. Ngakho mina noma seningangahlulela kulungile, kodwa ngibazi ubuhlungu balezi zicathulo zalempilo mina engigqokile.